uyakhazimula, uyakhazimula ke. Oh Baba siyabonga. Mondo rabashakala bayeni bokokondolo. Jesu amababa. Uhleze esihlalweni sakho. Uyakhazimula, uyakhazimula, Jesu amababa. Hallelujah. Uyingcwele ngcwele. Awuphakamise isandla sakho kanje. Uyingcwele Baba. Uyingcwele Thixo wami. Jesu wamabandla. Jesu wamabandla. Uyingcwele Baba. Jesu. Yes. Mama shele cela uzothandaza. Ha uyahamba hamba. Uyanyaka. Siyabonga kakhulu baba wethu lomuhle. Siyabonga msindisi wezimpilo zethu. Moya yethu iphakamela kuwe. Wena mndeni umuntu wakaJuda. Wena ungu-Alpha ungu-Omega. Asimbonanga omunye onjengawe, osikhathalelayo busuku nasemini. Ebusuku sikhona phambi kwakho. Siyazithoba, siyavuma. Sivumela intando yakho nakusihlwa. Baba wethu lomuhle, uNkulunkulu odala kungekho kube khona. Dala inhliziyo entsha, inhliziyo elangazelela wena, inhliziyo zofuna ukuholwa nguwe, inhliziyo ozokhuluma kuyo. Baba wethu lomuhle, phinda uthatha indawo. uNkulunkulu wami oyingcwele, sisahleli phambi kwakho. Moya okwetsima, moya watinzwalo, moya wa xikwembu xa hina, xikwembu xa matimba hinkwawo. Vukona bya n'wina Baba a byi ve kona na dyambini ya namuntlha.